Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. So ngibhalelwe ubhuti wami uthi usafisa ukubuyelana nophesini wakhe umuntu akade ethandana naye ngoba nakho usamthanda. So ke uzosilandisa ukuthi bahlangana kuphi kanjani nini and baqhathwe yini njengoba sebefike ekuthenini baze bahlukane njengoba ebuyile wazothi ufisa uthando back. So asike simuze ukuthi ngabe siphatheleni sabona. Ngiyaphila kunjani? Ngihle nobhuti wakabani sibonga. Igama lami uKhulekani kwakamlaba. Mlaba. Mlaba. Konje ubani umlaba? Oximba, onohlela, Oximba. Uduma kude. Uduma kude futhi kushange ngisho. Yes. Oh shuthi nhlobeni. No, it's depend ukuthi ithakazelo nebiza kanjani. Angithi. Yeah, vele kodwa vele sonke emhlabeni sabandawonye. Sonke sabandawonye. So, ngicela ungilandise ke ukhulele kuphi? Mfowethu ngokukhula ngikwasemsinga kahle ngase sengehlela ke eClermont. Insizwa zasemsinga ziqoka kanjani? Ngazi omakoti nezintombi zakhona. Nina niqoka kanjani? Insizwa zasemsinga yabona kuya ngokuthi uma uyijongo noma uyinsizwa yakwenu ukuthi uqoka kanjani. Khona laba othothi abanye bashaya indlamu. Yabo ukuthi omunye ushaya indlamu kunamabhanda kehlelana yabona ubrand new kanjani nama vest. Mase niyayintsinya ngasamething. Khona lento niyintsinya ngayo la ehlombe. Babiza ngaye kuhlukene abanye bathi babebiza ngehlombe abanye ngibi kodwa nje indlela ababiza ngayo kodwa ihlukene So na ukhulu ushaya ingoma. Umfowethu obeshaya ingoma mina Wabale engomeni. Mina bengihaya kakhulu inkondlo. Oh okay. Bengihaya kakhulu inkondlo. So no person wakho wamchaba ngenkondlo. Kuningi. I can see ukuthi kuningi. Yeah, angimtholanga ngenkondlo. Umthole kanjani kanti? Sahlangana ngangisuka eMsinga. Ngase ngiyekhaya. Claremont kodabeka A. Right. So kunekhaya ke lisemlazi kwaVi sahlangana eMega City. Okay. Ngabona kuyinto kwazi impela enhle. Mangibuza igama ayangichazela uNompumelelo umani sibonga wasa ngoKahlela ngayibona ukusotha kwayo. Okay. Awumbone sephithizela emagcekeni. Ya. Senephinifa sishanela amagceke. Wagadla. Uthini na ugadla? Hayi mfethu angikhuluma ngamaningi. Phela uma wensizwa ke nokufanele ukubonakala ukuthi kuya ngawo ukuthi yabo ngiyithi nje eMsinga asikholela thina ukuthi kufanele intombi uzucela inamba yabo bathi ngakhuluma amabili amathathu ngase ngimbuza ukuthi mfowethu ngingakuthola kuphi. Okay. Wangikhombisa ke ukuthi hayi uvamise ukuba emlazi kaSi. Ngase ngithi mina ngizozama. Kodwa futhi uzobona ukuthi kwakukhona into ethile. Bathi emqondweni ngase ngimcabanga ukuthi ngizombona kanjani kodwa. Okay. Lakhili sahlangana ke nami ngangesitolo khona isitolo lapha na kwaMdunge. Awu make ngifika esitolo kwaMdunge wayezothenga isinkwa futhi mangaphosi sihamba nengane kubo encane nelisiwe. Awu ngabingelela Mpume unjani athi ngiyaphila athi usangibona athi kancane ngathi mina ungahlangana nawe eMega City mfethu. Ngazitshela igama wachazwa igama lakhe. Ngena khona igama angayibiza ngayo ngangithi uMbongenhle. Okay. Izanazo. Ngangithi uMbongenhle ngaze ngamthatha futhi ngahamba naye ngayo performa enyama poem ami. Okay. Wayithanda futhi ngambone wabeke izandla yabona. Ishilo ngathi yabona. wamchama ngenkondlo waphika ngishilo. Okay. So ngabe uphesini wakhe ube umuntu onjani? Mfethu ipersonality yakhe nje. Yena akukho kubi. Kuphela ukuthi yena ikhanda. Unenkanda. Yini unesiphongo yini? Phela abantu abaneziphongo ezinkulu bajwayele ukugcwala ikandi. Akanaso isiphongo uyabona uma sethi uyangena la ungamphikela ukuthi umuntu onenkani unenkani umahlela unenkani kakhulu kodwa futhi akasukelani. Uyakasukelani because sasiphilisana naye kodwa ndiyabanga encane. Okay. So iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelene zona kubudlelwano benu? Okokuqala nje bengithi mangizalwa
ucingo lingene kuqala awu sithandwa sami unjani ngiyaphila happy birthday Mm. ade tswa mhlambe ngo500 Okay, uyasebenza yini uMogel? angazi ke manje ngamgcina esebenza ePetros Okay. angazi ke manje so asinte tswa ngo500 Kanti nahlukana nini? Motha wazi ke manje. sekunesikhathi Sesiside isikhathi ne. sekunesikhathi So ehlukaneni kwenu ukhona yini mhlambe oke wambona nazana kangcono yena esakude nawe senihlukene? kwabanzima mfethu ukuthi noma ekhona kodwa kwabanzima ukuthi ngilokhuzi ngamukele cause mina ngithanda luya osemuva yeah Okay. So ube isithombe nje wena uzithandela umuntu wakho. esikhulu mfethu Ngabe usakhona namanje noma mhlambe uzocela uthando senihlukene vele? sihlukene mfethu Ngathi awunayo ishow. Ngathi nje awunayo ishow. ya mfethu ya khona Hayi cha shothi usakhona inkosi vele. Kanti umcelelani uthando futhi mekukuthi ukhona kanti. phela mfethu kukhona ukuthi uthanda umuntu kodwa manje umcabango kaloya kulobe ebuye back lobuye ngisho ngithi iyazi okubukhona yabo kubukhona ngabe injabulo yami yebo ngijabulile kodwa manje ayingale yandlela kusakhona umahlela. So uma ngabe kuthiwa uyanqaba umahlela ukuthi abuyelane nawe usuzosala nelahle leli othi unalo. Sengingamukela phela mfethu ngoba kuyamukelwa okwamukelwayo kodwa nje sengingamukela mfethu khona ngiyamdinga khona. So uma ngase kuthiwa kuyenzeka lo okhona njengamanje uyayibona le video le usezizwile right now sikhuluma ngokuthi ukhona kodwa wena uzimisele ngalomuntu ofisa ukubuyelana naye. Mhlambe ingafika kanjani kuyena lonto mawubhekile? Ngeke ngiqamba manga khona ngeke umphathe kahle kodwa mina qobo lami kuke kuthiwa mfethu amanzi la akade makhona aphindame futhi But akekho umuntu owazalela ukuthi kudlalwe ngaye. So wena uzimisele ngalo ucuphile nje ukuthi just in case umahlela uyanqaba usiyoqhubeka ke. Kodwa ke asikho lapho. Okay. Ngicela ungilandise ukuthi ekuhlanganeni kwakho nomahlela iziphi mhlambe izinto ezashintsha empilweni yakho ukuzwa abantu abaningi abakhuluma bathi ngangithandana noSibanibani impilo yami vele yamnyama ngaphelela umsebenzi uzambozeka izinto eziningi uthola ukuthi abanye bathi nginele ngathandana nomuntu thizeni ngathola umsebenzi impilo yami yaqaqeka kanjalo angisho ukubona ukuthi abantu banemimoya yabo. Yes. But soloko wena waqala ukuthandana nomahlela impilo yakho beyinjani lapho? Ake ngiqale la sisi kunentokazi yakamzobe ekade ngibambisane nayo yenza izinto kube impoqo. Okay. Yes lo hlobo lomuntu othi noma uthi ufuna imali uthi mayifuna imali kufanele manje wena uthi mawuthi imali awunayo athi kanti uyindoda ihlobo lendoda yabo lento mawuthi mhlambe angikho kufanele manje ngifonele unesicefe wena yabona lezo zinto lezo zingenza ukuthi kwamina ngibe confused ukuthi yazi lo muntu ngilethelwe nje isilima somuntu kanti umahlela bengithi mangithi even noma ngiyenkonzweni mhlawumbe ngihambile ngesontweni angibuza uhambe kahle ngithi ngihambe kahle angibuza ukuthi lithini izwi lathanda lokuncoko lakhe angibuza ukuthi lithini izwi ngimtshela likavula izwi wena hayi ngokutshela mase kuvula iBhayibheli yabo so mfethu mina bese ngibona umakoti Okay. Bese kwenzeke nje igameko zokuhlukana kwethu kodwa futhi bese kubona umakoti ukuthi lo muntu engaphithizela emagcikeni kodwa futhi ahlukananga cause kwaba naloko kuqhekekana like ukudukelana nje. Nidukiselana kanjani? Yini le ngena phakathi kwenu yenza ukuthi nidukelane? Inkinga yami mfethu yesuke yaba la. Mina ngathi mangisuka ngala eClermont. Sengiya eLokhuzeni ngase senoqashe eNanda. Okay. So kwase kublockeke inamba yami ngezimo ke ithile yazi ke nawo abantu
abasebenza ama-IT ugcina usuqanjela amathuna isitolo esiwukuthi uyakweleta okay. yabo kwase kulahleka inamba ke luckily ngamthola ku Facebook mangimthola ku Facebook wangitshela la indaba yakho na wara yabo wakhuluma indaba indlela akhuluma ngayo kodwa ke akungiphathanga kahle nami ngase ngithi hayi ngizozama umncane kodwa futhi nakhona kangalanga yabo uthi indaba yakho wena ngisakwazi kanje wakhuluma ngambona uphatheke kabuhlungu so ngase ngibuka i-distance ukuthi ngisenanda usemlazi angimazi ukuthi wenzani naye futhi akangazi ukuthi ngenzani yabo lonto so ke ngase waqhubeka nempilo sengiqhubeka nempilo ke ilokho nje kuphela akukho kunye kwanixabanisa ungangifihleli mina iza nazo ukuthi ngibalekela leyo ukuthi mase efikile la ngizombuza ukuthi niyaqhathwa yini uthola ukuthi lapha ngitshela kona wena uzange uzungitsheli la ngifuna ukwazi iza nazo okwasixabanisa nomahlela hayi simanga inkonzo yasekamereni okay yes angithi uyazi ukuthi uma wenzizwa kwenu ikakhulukazi mina ke ngiye ngikholele ekutheni umuntu esifazane uyaneliswa shuthi okokuqala leyo ihleka kuqala ungakayisha ngeke ngafaka kuSem2 hawu kanjani ngafaka kuSem2 imaka ufaka kuSem2 nje nivumelene asivumela ngosekuphuthu yazi mina sekuphuthuma phela nawe uthi ngiyaphuthuma nje phuthu uyifundisa obale yokuphuthumela ngako Sim2 uyazela kuphi awukazi ukuphuthuma ngasentweni ongayazi mhlambe ngabe khona ezinye imfundiso oyithola mhlambe kwezinye indawo nje ebukhosombeni lakho noma kwenzakalani ufika kanjani kuSim2 udukiswa yini manje eqinisweni sese Nkosiyami eqinisweni uyabona amanye amagenge nihlangene uma amagenge nihlangene yabona mase senixoxa amajita ke manihlala nixoxa niyaxoxa nixoxa nihlele izitolo hayi sengiyazi ukuthi yilesi wena ihlanganene ezitolo yazi ezitolo uthola ukuthi khona inqola noma i-tuck shop thizeni gcwele insizwa lapho zihleli ungazi ukuthi asigoduki ingani asakwazi nokudlula manje sethenga kanti nina nisuke nikhuluma ngoSim2 no bese ngahlalisa nezitolo thina bese nendawo endlini kabafa okay sixoxe mina ngibhemeke abafowethu ke bayabhema yabo ababhemayo ke ngiyahlala ababhema ngiyahlala abaphuzayo ayiqale topic yabona ukuthi umuntu esifazane ngoba kanjalo okay base bathi ayi umfana nje ulokhu umthandeni wathi bafethu ukhona wake wezwa kodwa mawefaka kuSem2 kana nayi bafethu ingaqale nganyanya but uma sesibabili nomahlela angimtsheli ke mina cha akangithi ukusomfisha manje awukhulumisani ngani naye qala kodwa akashongo lutho okokuqala okwesibili ayi wanqaba akashongo lutho kanjani akagxumanga nje yena no akabanga nankinga okokuqala okokuqala ayokwesibili hayi wanqaba ngeke guys wathi ngeke so ke hayibo yalo biphindelela futhi lento ivele ibe addicted mawuqhubeka igcina manje kuSem1 addictive igcina manje into esikungenela engathi si-drug ngathi yakudrug manje yabo so okwesibili uye wathini ke unqaba uthini usho kwesibili ngithuswa yileyo ukuthi okokuqala akanqabanga what about the pain akagxumanga nje yena wavela relaxa nje cha phela akarelaxanga kodwa phela akakhulumisanga kakhulu but okwesibili ayi wathi ayingeke ngeke hawu ngathi mina hawu yini ngoba phela manje awubanga nakwathi phela kokuqala ngibanga nankinga so manje ayi ngeke so kwasuka umsindo manje akusafani nokuthi mangiye kuSem1 yabo mina sengienjoy Sem2 ayi kwavele kwayinkinga ke but yena bese ngiyamdinga yena so njengoba ufisa ukubuyelana naye manje ubuwezwa ekuqaleni ukuthi uwanqaba so uyini sizobe siyashintsha ke manje ngabe angeke usamthinta kaSim2 usuzo
akwazi ukumuzwa mayethi yena ufuna lokho okujwayelekile. Ya mfethu ngizothobela umthetho ukuthi cha okungcona ngisebenza sem1 kodwa sem2 nami ngaya ngoba ngilalela amajidi ukuthi hayi Okay. yabo ngabona ukuthi okay sengithola isifundo sokuthi ungalaleli umunye umuntu cause uyolahlekelwa ukukhona ngokungekho yeah. So njengoba esekudeni nawe njengamanje wena umtholile elinye ilahle obuhlohlozisa nje yena engekho. Wazi ngani yini ukuthi belingekho yini elinye ilahle abehlohlozisa wena usasekudeni? Mhlawumbe uthola ukuthi iyaqina into yabo wena mhlawumbe nje ubusuzocela uthando futhi mhlawumbe ngabe usuyamphazamisa. Mfethu angazi-ke lapho kodwa kuthiwa ingane engakhali ifele embelekweni. Ifela kwiprema. Ya ifele embelekweni mfethu sengiyozwa khona uma kuthiwa uphethe igeja kuthiwa zilimaze etsheni. Mina ngwasemsinga. Uyalifuna lelo tshelele. Yeah, zilimaze etsheni uma ukuthi kufunakala umgqala sengiyothatha impela nami ngizama ukugudluza cause yena mfethu bese kimthatha njengomuntu omakoti kumina. Yebo yena besaziwa kodwa manje yabo bengingaka qhubeki nento ethile kodwa ke zoyilemaze etsheni kuthiwa engakhala ifele embelekweni. Qasibunzima. Alright, so njengoba usinikezile ke inamba yakhe, simxhumile and samthola. Yes. Futhi usekhona njengamanje. Kuyikona ke ukuthi akazi ukuthi ubani ombizile. Obezelwenisi. Yes, akazi lutho. Uzobona sekubona nje la e-studio. So ngabe wena usumlungele ukuthi ukhulumisane nawe ubuso nobuso? Anginankinga mfethu angangena uma lokhona phela ovadlwana ngiyamazi ukuthi njengoba kade ngisho ukuthi ukhona lelo lakana nalelo nkanyana ngingazi ukuthi mayeseqhamuka uzothini. What about the drama? Angeke ashikilisize la. Angazi. Hayi kusiyami. Angazi mfethu. Kodwa phela lokho wayekwenza uma ukuthi ekusevuka isikhwele. Ngenzeka phela uthola ukuthi angithi mina njengomuntu futhi ophilisa abantu uthola ukuthi angisaqedi manje ukuxoxa akuthi hayibo ngidinga la yabo bonza khona lokho. Alright, so usho ukuthi simbize manje? Angazi mfethu ayikho. Okay, sicelani sibizelene. Alright, babuyele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo sibiza ngokuthi iLove Back. Nangokusisi sesimthathile sambeka la njengamanje noma ke singamtshelanga ukuthi why ebiziwe. Lokho ke konke uzokuthola la njengamanje. Sabona mama siyakwamukela. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ivoice yakhe nje style. Unevoice enhle. Umuhle ke kodwa ke sengiyabona ukuthi ubizelweni la igama. Mina sengichazile ukuthi why ula kodwa ke uzokuza kuhambe ngesikhathi. Ngabe ubhuda masi? Yeah, ngiyamazi. Ejabule umbona? Hawu. Abantu abazana bayahlangana so. So wena uyajabula? Nah, ngisho ukuthi ngijabule but kumnandi ukubona umuntu omaziyo. Oh, okay. Sekuzoya ngesizathu. Sokuthi ubizelweni. Yeah. Okay, ngicela ungilandise ngokumazi kwakho nihlangane kuphi nini kanjani? Ukhulekani sahlangana naye eMega City. Okay, wabeka amagama wabeka. Saphinde sahlangana futhi esitolo. Kumlazi kaSi. Okay. So sakhuluma ke lapho into ehambayo sanikeza amanamba. Kwangathini kwaqala kwethu ukuxhumana lokho. Oh, okay. Yes, because wafika ekuthini kayi siyathandana ke. Oh, okay. Mhlambe ngabe iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona kubudlelwane benu? Ngingasho nje ngithi into engangithanda kakhulu ngokhulekani. Indoda yomZulu. Okay. Ngiyayithanda indoda yomZulu. Usuke umsinga ngiyazi kunemfundiso. Ube yile ndoda ebengiyidinga ngisho njalo. Ayinto ukhuliseke kahle. Yes. Oh, okay. So, niqhathwa yini ke manje ukuze kufinyelele ekuthenini niyahlukana because mina ukuthi nihlukene ngikuthola ngoba nakho igama le show lithi iLove Back. La siza ngoba nakho sifisa ubuyelaniswa nabantu esikade sithandana nabo. So niqhathwa yini ke nina nifika kanjani ekuthenini niyahlukana? Kwenzakalani? Angazi ukuthi ngayibeka kanjani.
ngoba ekugcineni kosuku into iyasiqhatha mina naye inokuhlambalazeka phakathi izogcina ihlambalaza igama lami nelakhe. So angazi noma kungayinkinga noma ngase ngikuthathe phezulu. Ayikho inkinga noma ungakha phezulu. Ungitshele nje ukuthi yini le yangiqhatha kahle kahle. Ngingasho ukuthi saqhathwa inkonzo yaseKamerweni. Oh, okay. Sasingavumelani, sasigejana kwezinye izinto. Mhlambe kanjani? Because I think inkonzo yaseKamereni into enisuke nivumelene ngayo kusuke kungareshwa umuntu ngoba nisuke nithandana so nijabulisa nobabili. Mhlambe ngabe kwasekuhlukile yini okwenu nokwenziwa abantu bonke nje ngokujwayelekile. Yabona sisi, mengabe nithandana nomuntu wakho kunezinto eke nixoxe nithi na kulokhu asikweqi. Okay. Kuthi ngamanye amalanga ubone sekweqile. Okokuqala mina nokukhulekani besiya enkonzweni yaseKamerweni. Kungabi nankinga. Okay. Kuthe mase kusuka esithubeni nje. Ukhulekana vele afuna usimthuba. Futhi nakhona hayi ukuthi uyangicela. Ngibona ngoba esefaka. Hawu, boom. Ibhomu ungayazi. Yabo. Ayikho into eyangiphatha kabi ngalolu yasuku njengale. La ukube wayengicelile. Yabo ngisho ukuthi into wayeplanile le because yena wakwazi ukuthi afake lubricant. Oh, okay. Ukuze kwazi ukuthi kushelele kahle. Uthambe, yes. So vele mengabe efaka vele kuzoyiyela. Kwakusuku lokuqala lolu. Okokuqala ngqa empilweni yami. Mhlambe ngabe uye wanaka ukuthi ilubricant le wafika nayo ningakaqalisi noma into ayidonsa nje sithubeni ungabonanga nawe sikanjani kwenzakalani? No vele iba khona endlini. Isuke ikhona vele lokho nje ukuba ngiphephanyana isuke ikhona. So angimbonanga ke efaka kodwa isuke ikhona ngiyayazi ikhona. Okay. Yabo wathi mengabe yenza lento yakhe angikaze ngienjoy nalokho I was crying. And yena akabanga nandaba nalokho. Akaze akubone lokho kunamanga yini. Mahlela. Mocabanga wena yini eyadala ukuthi mina ngabe ngisavumela ukuthi uphinde kwesibili. Sisi. Umahlela. Ngathi mina mase ngifaka usemthuba. Akazange azabe nankinga. But okokuqala akazange abe nankinga, but okwesibili ila khona kwasuka khona umsindo. Wena mawucabanga yini eyadala ukuthi okwesibili ngingavumi. Uke wacabanga ukuthi mina ngizozokuhlunga lento yenzayo. Mengabe break intombazane wena kwenzakalani kuyona? Cha phela Mahlela awukhulumanga ufike wena usho this time usho ukuthi cha lento yenzelwa ngithanda. But wena ngabona ngawe wavele wathula nje kwawunyaka. Okusho ukuthi uenjoyile. Wangibona nginje that day. Kwafuna phela uyibekeze same time usho ukuthi cha lento yenzelwa ngithanda. Uye washo ukuthi wakhala wena umzwango ekhala. Wena niyabani? Unephutha methwe ekhaya. Nginamanga mina. Mahlela musuku. Nanini ngiqamba amanga kwena. Ngabuye embhedeni ngakukhulumisa ngalelo la noma ngabuya ngalala. Angisaqeda ngasuka ngaye bathroom. But uyangazi mina ukuthi ngumuntu okhulumekayo naye ohlekayo ophansi uthi cha baby lento yenzela ngiyithandanga. Ngangizoyeka. Mina ngathatha ngokuthi okay should ube hambe ebathroom okusho ukuthi uright yonke into yakhe ukhululekile. Ngicela ukubuza. Buza Mahlela. Akaze sikhulume ngalento mina nawe ngelinye lamalanga sibuka ucansi efonini. Akaze ngisho ukuthi mina into angisoze ngiyenza ngiyithandi. Wathini wena wathi awuyithandi wena yini ekushintsha umqondo? Ubani wayesekuJwayeze lokho? Okay. Alright, so njengoba ula namhlanje kukhona afisa ukuthi akhulume ngakho bengingakhona ilokhu njengamanje. Kodwa ke kukhona okunye akuphathele kona kumgogodla wakhe ocelayo ukuthi akuthululele kona. Bengicela nje ukuthi umlaleli ukuthi uthini. Bengicela ukhulumisane naye. Mahlela. Uyazi ukuthi indlela mfethu namanje ngeke ngithi noma ngicabanga ngisho ukuthi yazi leya muntu kunendima enkulu ayidlala empilweni yami. Iphi indima yokuthi ungidle ngimumva? Cha. Iyona indima le. Ngicela ungilalele. Inkinga yakho manje vele usembolaka. Ngicela ube umoya ungilalele kahle ngeze ngiqede. Bengicela ukuthi siqhube njengoba kade senzile ekuqaleni kube kuhle lokuthi ngizothobela umthetho ke manje ukuthi okay usemthu awusawudingi. Ngesakudinga empilweni yami Mahlela. Ngicela ukuthi ube khona empilweni yami. Ngiyazi mhlambe khona
osefikile wakuthatha kodwa ke ngiyadinga ukuthi ube khona empilweni yami. Yazi wena Hlahle uyangidakela. Angisanganela wena. Iyiphi into ezoshintsha kuyo yonke le nto ade yenzeka mase ubuyile? Angithi ngiyasho phela ukuthi ushintsha yonke into izoba right. Wena usho ukuthi u-enjoy kakhulu ngemumva u-enjoy ngaphambili. Mahlelo ngicela uhlise umoya. Ubuyela kanjani umuntu ongasam-enjoy? Ngiyacela Mahlelo ngicela uhlise umoya. Emva kokungihlambalaza ongaka. Okay. Uze uyangithatha nje ngiletha ku-TV ukuthi ngibuke abantu. Yazi awunamahloni. Mahlelo. Ngicela ungibonele. Sesiqedile sesingahamba. Mahlelo. Shuthi kahle anivumelani ngikucelayo Ayikho into engiyivumayo. awusamthandi. Angisamthandi. Mina ngisakudinga ngenze njani Mahlelo? Manje kwenzakaleni ngalokho? Mina ngisakudinga ngenze njani mina? Mina ngithathe phi uthando lakho lungasekho? Wawubona ukuthi wena mina ngizohlala ngilinde wena? Khona yini umunye umuntu osunayo empilweni yakho? Yebo khona. Sakho unembele zomnikazi. I know mina ukuthi usangithanda wena. Usungasho nje manje ngoba vele ukuthi uma ungibuka ucabanga lento eyenzeka. Kodwa unembele zomnikazi. Kulungile. Mina sakudinga empilweni yami. Noma kuthiwa wena usukhona usuye khona uthembise inkomo eziningi but inempilweni yami yohlezi ukhona. Utheni mengabe umbuzo ukuthi yena unayo umuntu ofana sisi? Into efana ubuza mina ungabuza usisi. Uzongithulela ngikhulumi nawe. Cha ngifuna phela angizike isilungu sokwami nawe. Uzongithulela ngikhulumi nawe. Anginyanyisi. Ngiyacela ukuthi simchazele. Okay. Kuthi bade ngichaza sisi ukuthi vele umuntu enginaye akenze njengoba ukuthi Mahlela kade enza. Wakanginingi emuva. Angithi phela since ngenza leli phutha engalenza kuwena angiphindanga. Nanokuthi sesi into eyenzaka kanje la. Thina yabona into okulalela amajeda. Leyo nto ngifundile ukuthi ungalaleli omunye umuntu ngento ungothini ungalaleli umuntu athi enze into ukuthi cause ulahleke lokho ngeke ngokhona. Ngiyaxolisa ukuphazamisa. Sisi ngicela ukubuza. Angazi noma mhlawumbe umzwile noma mina nengimzwile. Uthe ngoba ke sithandana nomuntu athandana naye manje. Akalenza ngaleli phutha lenza kimi. Usho kanjani ukuthi akabonanga ukuthi mina ngangisedi ngalento ayenzile mengabe ebonile ukuthi iphutha? Ngithi abona ukuthi mina ngenziwe isilima la. So wayekade sikhuluma. So noma ngabe uyachaza ukuthi ngeke aphinda yenze lento lo still awusamfuna uduzo wakho. Angisamdingi. So right. Ngiyarize la khona. Shuthi ngamanye amazwi silwini uthando. Kodwa uyazi Mahlela ukuthi empilweni nami ngiyamdinga. Kuningi sisi. Besides ke into eyenzakelele phakathi kwethu. Eyenzakalile. Lento eyenzakalile into esingayilungisa. Siqhubeke nempilo kube kuhle kube mnandi. Mina ngimdinga empilweni yami. Yena useyithatha lento njengento manje engathi inkulu but wahluleka yena ukuhlala phansi nami axoxe nami ukuthi cha Cimba lento ngicela ukuthi uyiyeke. Wena wayengaqala ngaphansi nayiqala umtshela ukuthi ngicela senzeni okusho singayazi sikwenza. Wangena wabuye ebathroom wangena embedeni ngalima ngithi ngiyamthinta wabheka lena wambathi into ekuzosisi loyo. Angani mhlawumbe ngizama ukumnabela. Uvela uthethe kanje. Mina ngisho before. Yes, before wenze lento oyenzayo. Wake wahlala phansi nami wakhuluma. Cha, ngitshela ukuthi cha, akazi ngoba wena icabangela wena wethu. Awumcabangele omunye umuntu ukuthi mina ngizizwa kanjani akazi ube nendaba nalo. Khulumela phansi musukuthetha. Mahlela. Ngiyacela sithando sami. Ngiyacela. Ukhethe ukuthiwe engakhali ifele embelekweni. Ngiyazi ukuthi okhona manje sekuthembisa inkomo ukuthembisa amabhanoyi nama-BM nayo yonke into. But empilweni nami ngiyakudinga. Ngiyacela sithando sami. Ngiyazi bathi into yomuntu umhluzi wembisi. Ngiyacela. Buyela kimi. Ngiyamazi mase sehleka kanje. Ngiyacela hlalo.
Shuthi siyawina ngamanye amazwi. Ngiyacela hlelo. Kodwa Mina uthembise ukuthi ngwasemsini. ngeke uphinde. Kwankomozi New Polish. Ngiyacela Ngicela umthembise ukuthi angeke uphinde. Ngeke ngize ngiphinde sona sami ngiyacela. Sengamane ngikuqe phansi ngedolo. Ngikhombisa ukuthi ngempela ngiyakudinga empilweni yami. Ngiyakudinga hlelo, ngiyacela hlelo. Ngizohlela yonke, yabo nje yonke into ngizwe angazi ngathi awuSmile sakhe wayenza kanje naqala ukumbona. Ke sakuthanda mina Themba nami. Ngiyacela Nkosi yami. Ngiyacela. Nkosi yami. Ngiyabonga Nkosi yami. Ngithembisa ukuthi ngeke uphinde. Ngiyaphinde hlelo. Hayi phambi kwami. Hayi phambi kwami. Hawu nizothola iroom yenu bathi. Mbukele lapha ekhaya yo. Hayi lalela. Kuthiwe engakhali ifela kwiprema. So ubhuti kuba akakhalanga. Ngaba silwinanga lolu thando. Ngathi ngajabula bakithi sebebuyelene sibe right sizobabhukhela ke i-picnic bakwazi ukuthi balungise indaba zabo bobabili. Asazi mhlambe ngelinga ngisomenyo nje kuthiwa thungisani ka Black Life TV naku umshado nangimakoti esengene ekhaya sihambe soshaya amahuthi. Kuningi ngicela ukuthi ungakhohlisi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV? Ngihleli ngedwa la ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register ngiyithanda kakhulu. Bye.